Sanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu bandla lenkosi, siyabonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga uNkulunkulu ngomusa wakhe ngokusipha leli thuba egameni lika Jesu. This Durban edition, we're in Durban and we're shooting outdoor. In case you hear some sounds on our background, please usixolele kakhulu kuleyo ndawo. Kodwa ke hayi, lezi zinto siyayikhipha zonke lezi. We believe ukuthi angeke uzwakale any of these things. So yeah, in case ke kodwa uma ukuthi ukuzwile. Yes, siyabonga kakhulu bafowethu. We are in Durban. We're in Durban. We're in Durban. Thank you so much for tuning in. Igama lami ke ngu-ST wakaDlamini. This is a Christian platform. If umzalwane usendaweni e-right kakhulu ukuze uzothola zonke lezi zifundo, yonke into nje ethinta ibandla likaJesu. So thank you so much bazalwane. Everything that revolves in a Christian community, this is the right place ukuze ukwazi ukuthi uthole yona. Yes, since this is a Christian platform, siyasenza sure ukuthi yonke into ke siyayisicela enkosini and then bese singena straight kwingxoxo yethu esuke siyilindeleke ngalolo suku. Baba, siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, oh God, that you become the center of this conversation in the mighty name of Jesus Christ. Heavenly Father, we thank you. We give glory unto you in the mighty name of Jesus Christ. Baba wethu oyingcwele, siyathandaza ukuba yonke into ezokwenzeka la, uNkulunkulu wethu oyingcwele, mayiphakamise wena more than our names, in the name of Jesus Christ. Lord, we pray. Amen. Namhlanje I'm joined by umpostoli osivakashele lapha namhlanje. Ngifuna ke sizokhuluma indaba yokweshumi. Sikhuluma indaba yemaza. Ye-aza. Manje mpostoli, right? Kumnandi enkonzweni. Hayi, it's right kakhulu malandela nabalaleli nababukeli bale podcast enamandla kangaka yethu thina njengomzimba kaKristu. Awu madoda, siyabonga kakhulu umpostoli. Ngicabanga ukuthi sagcina ngani konje? Sagcina ikhona lapho sagcina ngakho, kwaba i-talk show lesabanayo noma Sagcina, yes. kwaba isihloko esasishutha la ngaphakathi? No, sagcina lapha senabomboma nabo baba Sagcina nge-talk show. uNtanda. uNtanda, Yes. Untanda wathi mayifika wayijika lento wayehleze yini. Mhlobo wami uNtanda madoda. Wayijika lento ehleze isho manje. Siya nje, hayi nina makhathini ngoba yini enifundisa ngezobudlelwane. Hayi, ngiyakuzwa manje. Phela ngakuzwa ukhuluma kuleya clip yakho uthi abantu Akangizwanga kahle, ubengazwanga kahle umhlobo Konje wami. wayiphambanise leya clip, konje wawuthini? Wathi abantu bashada When I said, ngoba yes, I said the confusion is because majority of the people abashadayo enkonzweni bazama ukushada, bathandana ngoba bashadile, then ngala bashada ngoba bayathandana. Bayathandana. Within a context yokuthi abantu ebandleni abanikwe ithuba elanele lokuhamba uhambo lothando before bazicommit emshadweni. Ngale they spend much time othandweni beze bebe neshow ukuthi hayi impela fa beshada, but many people had confusion around there. Yeah, hayi, wamuze sethi hayi bengakuzwa, kodwa ke siyabonga. No, we had a very beautiful talk show that was good. Lovely. It That was very that lovely. was good. Many Very people lovely. enjoyed that chat. Siphethe omboma laphana. Hawu bantu, izinto ey'ngayile nale ey'vele zithi Awusuka madoda. on the straight. Amen. Khumbula nje ukuthi nithanda nani nina. Yeah, ngingakweleta nje. I got many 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 sessions after that. Some people besifonela, tingafonela na usisi ose Ireland. Hayibo. Wathi usibone kule podcast, they wanted an online session nomyeni wakhe. We had a very beautiful session naye usisi uSamke from Serious? Ireland. Kuthiwa ngibona la kule podcast. Cishe we had session with different people nje basibonela Online. From that podcast, yeah. Hayi, yabona bona. Nabona ukuthi nginithanda kanjani lapha emakhaya. You see. Ngilethela izinto ezinhle, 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 ezinye very impactful. So siyamdumisa uJesu ngalokho bazalwane kakhulu. Sisazoyithinta lezi zama. Relationship. But namhlanje umpostoli ngimbizele isihloko sokweshumi. Ngifisa ke sikhulume indaba yokweshumi, i-tithe. Honestly nami bengiqeda ukuza igama elisha, bengakazi ngize ngilishe ngikhulu, Nkosi yami, ngikhuluma iqiniso phambi kaKristu, kuyimaza. Maza. Yeah, from Yeah, his Azar. Hebrew. Yeah, Azar, yes. Yeah, So lovely, lovely. Mpostoli, ngiyafisa ke sikhulume indaba yokweshumi, maybe nje just a build up if we were to talk about indaba yokweshumi, mhlambe maybe it might be on your perception. Mhlambe if we were to talk about I mean to explain indaba ye-tithe. The tithing, yes, ukuthi yini kahle kahle i-tithe? Mhlambe before umuntu malandela sibheke yona i-tithe, asibheke i-confusion around tithe. Because enye yezinto engiyibukile kulesi sizukulwane sethu, sikwi dilemma ngoba sikwi generation elawulwa ama trends. So and ama trends, they build a very huge confusion in the body of Christ. And if umuntu engenayo i-backbone eqiniswe naye lamukelile, engase zamazamiseke. But mhlambe ake siyibheke nje without i-confusion, mhlambe without attacking people, bafo, just nje i-confusion engiyibonayo, it's a mix of covenants, mix of motives and mix of methods. So the foundation of a confusion around issue tithe, I think, is based on that three. It mixed of covenants, mix of motives, mix of methods. You see, like the common question eyibuzakale ukuthi ngabe okweshumi indaba ye old covenant, ngabe thina mase kwi new covenant asingeni ngokweshumi? Omunye yebo issue ye law and grace, yabo, issue yokuthi some people or some leaders bayi-abusile indaba yokweshumi. So I think lezo zinto esengiyibalulile ngaphezulu yizo ey'dale i-confusion eningi uma kuziwa kule ndaba yokweshumi. But ngifuna ukuthi ngikhulume lento, malandela, ukuthi i-abuse ye-principle ayikhanseli i-principle. So we can't cancel the principle just because kunabantu who have abused the principle. Also, ngifuna siyiveze nendaba ethi i-grace ayikhanseli honor. So those are things mhlambe ezibalulekile ukuthi sizibheke, ukuthi i-abuse of principle nje doesn't cancel principle, but it calls for restoration of truth, not ukulahlwa kweqiniso, ukubuyiselwa kweqiniso endaweni yalo. First Corinthians chapter 14:33, for God, lithi Bible, "For God is not the author of confusion but of peace." That's why we need to sibheke indaba ye tithing. I tithe mhlamba sisho ukuthi ayiqalanga ngoMose i tithe. Enye ibalekile, i tithe iqale ngefaith, ayiqalanga ngelaw. So the foundation of tithe is faith. The foundation of tithe is not law. Lithi iBhayibheli uAbrahama wakhipha okweshumi long before Moses gave tenth. uAbraham gave his tenth to Melchizedek, the priest of the Most High God. Wakhipha okweshumi. Mawubheka uGenesis 14 loyo, from verse 18 kuya ku19. Leyo nto iveza ukuthini? Iveza ukuthi tithing is not Mosaic invasion. I-tithing is faith response to revelation. Uma sikhuluma nge-tithing, it is faith response to revelation. So it is not a Mosaic invasion. UMose waletha i-order, hayi ukuthi waye inventa i-tithe. Umthetho didn't invented tithing. Umthetho brought order kule issue ye tithing. So it's very much important siyikhulume leyo nto ukuthi i-tithe nje isho leyo nto. Uma ufunda uHebrews 7 verse 1 to 6, it confirms that. It literally confirms that. And ngiyangithanda ukuquote uHebrews 7 ngoba usuyaveza ukuthi it's not an issue of the old covenant. Yeah, because i-tithe nje, I think mhlambe ngifuna ilonto bekufanele siyibheke ukuthi ngaphansi komthetho i-tithing ya isupport abapriest, ya support ukwakhiwa kwethempeli, ya supporta imisebenzi yakwa social welfare ebandleni. But i-tithing ngokaMalaki is a divine order and honor. So iya evolve. I-revelation ye-tithe throughout the pages of the scriptures. But enye yezinto mhlambe balulekile ukuthi ngiyiveze ngingakachazi nje i-tithe in this short 2 minutes ukuthi uJesu akazange ayikhansele i-principle. uJesu corrected the heart. Let me rephrase my statement. Jesus did not cancel the principle of tithe. Jesus corrected the heart. Matthew 23:23, ngicela ukufunda. Uthi, "You should have practiced the latter without neglecting the former." Yeah, it is very, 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 very. Jesu uthi bekufanele nikwenze lokho kwashiwo kusukela emthethweni ke, makuthi sobe emthethweni, kusukela in the former things. Bekufanele niyenze leyo nto without ukuthi ni neglect. You should fanele nikwenze lokhu kwenhliziyo ngaphandle kokuneglecta lokhu kwasekuqaleni. So it's very much important ukuthi uJesu akazanga ukuthi uzokhansela i-principle, but uJesu uthi i-wrong i-principle if it doesn't come from the heart. I-wrong i-principle if the posture of the heart is not corrected. So uJesu unake kakhulu indaba yenhliziyo, because abanye bacabanga ukuthi bangathenga uNkulunkulu ngemsebenzi, abanye bacabanga ukuthi bangathenga uNkulunkulu ngemithetho. So uJesu ulungisa lawo ma issues. So it's very much important ukuthi siyiveze leyo perspective as well ukuthi kwi New Testament indaba yokunikela impilo, bafowethu, impilo. So mhlambe ilokho nje, but ke ukuphendula umbuzo wakho othi i-tithing yini, i-tithing, i-tithing nje, tithing means tenth. Mhlambe uke washo ubhuti wemaza. Ngivumelana naye noma ebuye ngishiye endleleni, but ngizomcaphuna la engicathi ngivumelana naye khona, ebese ngichaza la engicabanga ukuthi mhlambe ngingachaza khona ngokwe-theology. Mangithi ngokwe-theology, ngisho ngokwami, sebeyangazi abangijwayele ngokamakhathini. Yeah, ngokaMakhathini. So ukuthi leli gama elithi tithe, it simply means tenth. I think washo kanjalo umfowethu. It simply, njoba i-quarter from that, it lento yama-Greek nama-Hebrews imnandi nje, bafethu. It's a language, akulona ulimi lwasezulwini, ilanguage njengesingisi, isiZulu, isiXhosa, ukuthi nje hayi ma igama lesizulu elithi mhlawumbe usuyefuna nje ukuthi uyilizwa lichaza kangcono meliboleka lapha, kodwa hayi uthe kusho uNkulunkulu phela masusho ngesiGreek Not ukuthi- noma ususho ngesiHebheru, suke uthi mhlawumbe iyona ndlela elula yokuchaza leyo narrative umuntu asuke efuna ukuyichaza. Mhlawumbe siyi-correct leyo nto, ngoba iqiniso likaNkulunkulu alilona iqiniso ngoba sewukhothe isiHebheru, wakhotha isiGreek. Not it is the final language. No, it's not a final language. It's one of the languages nje, njengoba nathi sikhuluma isiZulu la kwaZulu, njengoba England bekhuluma isiNgisi. Yeah, but ke igama elithi tithe lisho lokho okweshumi, njengoba isiZulu sisho, lisho okweshumi. So it's very much important sisho leyo nto. But liBhayibheli alifundisi ukuthi fanele ukhiphe okweshumi ngoba nakho usunama items awu10. Yes, iBhayibheli lithi you should give your tenth from your first tenth of your increase, but hayi ukuthi masubale ama items azafika ku10 sewukhipha okweshumi. Akukhona lokho okufundiswa izwi likaNkulunkulu. Yabo, basically i-tithe is the first tenth of your increase, not 10th item after counting. Proverbs 3:9, "Honor the Lord with the first fruit of your increase." Leviticus 27 verse 8, "A tenth of everything belongs to the Lord." Uyabo, a tenth, not a 10th item. Abraham gave a tenth of all, not after he has reached 10 items. So I think loo nto fangibe ukuthi if you earn one, you tithe from one. If you earn 100, you tithe from 100. If you earn 1,000, you tithe from 1,000. So I go to you need to accumulate ama items as abe u10 bese. No, it's not what the scripture is teach. You don't wait until ufika ku10. You don't give it because it is convenient. You don't give it because you feel sufficient. You give okweshumi ngehonor. So udriver wokunikela okweshumi noma isikhuthazo sokukhipha okweshumi, i-honor that you have for God. I think that that's what umuntu can deposit there. Okay. That's a beautiful foundation on the issue of tithing. Asivele singene nakuyena ke nakuzona ke straight lezi zinto lezi, more especially on the issue of tithing. Back in the years, noma ke ngiqale la. Uma ngingakukhipha kweshumi as umzalwane, mhlawumbe imaphi lama implications engingazifaka kuwona? Ngeke ngithi ngama implications kakhulu, but iBhayibheli likhuluma ngama principles. God is the God of principles. I think ngizoyi approacha ngaleyo ndlela. IBhayibheli nje lithi uma ilanga lisekhona, umhlaba usakhona ngaphansi kwelanga, umthetho wokutshala nokuvuna uyobumisiwe. So that what the Bible is teaching. Lithi iBhayibheli as long umhlaba usengaphansi kwelanga. Now there are principles. Kune principle yomkhuleko. Kunezinto engeke inyakaze until you pray. There are principle of giving. Kunezinto engeke imove until you give. There are principles of ukwabela abampofu. Kunomusa otholwa kuphela umuntu owabela abampofu, ngoba iBhayibheli opha abampofu upha uJehova, uJehova uyombuyisela. So there is a principle of obedience. If you listen, if you are willing and obey, you eat a good of the land. There is a principle of ukuhlala kimi, manihlala kimi namazwi ami ehlala kini, niyocela. So nokweshumi kanjalo kunama benefit akhona ashiwo yiBhayibheli. Lithi awuyukoniwa inundu nokuqwala when you invest to the storehouse of heaven. So it's a principle of divine covering. So you benefit from there. So angeke ngize mhlambe ngize ngibala ukuthi akuzokwenzeka ku1 no2 no3, but all we know ukuthi because this is a God's principle, there are benefit alokhelwe kule principle, a unlockwa ukuthi usubmit kule principle, and they are outlined in the scriptures. Angithi manje indaba yokweshumi isikhathi esiningi we interpreted ngokuthi if you don't tithe, you gonna attract poverty, you're gonna attract izimpi zempilo, njalo njalo, uyowa nemoto, you lose your cars. Yes, izinto ezikanje, I think indlela eye ya Esuke ya-address-eka. Yes, so Esuke yathusa abantu ya mayisi exaggerated vele iyathusa. Angifuni si exaggerate, but ngifuna siyigcine kulokho iBhayibheli elikushilo. Ya, kulokho iBhayibheli elikushilo nje, lithe lethano kweshumi endlini yenkosi, bese lithi iBhayibheli uma niletha okweshumi, uNkulunkulu uyokhuza okudlayo. So uNkulunkulu ukhuluma ngeprotection, ukhuluma ngedivine covering lapho, ukuthi uma uletha okweshumi, then God is committed to protect you based on it's a principle of divine protection. Ngeke ke siqinisekise, angifuni ukuzicommit entweni engingayazi. Ngeke ngithi mawukhipha ngweshumi uzoba nepoverty, osakhona lokho iBhayibheli likushilo, yabo. But iBhayibheli likhulume nje nge-divine covering, divine protection, yes. So manje ke ngumzalwane, angitithe ebandleni, kodwa nginayo into yokuthi ngiyoyisupportela maybe kuma orphanage, maybe from Kwenhliziyweni kwi income yakho. yami, yes. So mhlawumbe ngabe lokho mhlawumbe ngabe nakuyi disobedient? Kuwuthando nje usuke uzenzela khona, kodwa ngeke uthi okweshumi uma ukwenza ngendlela yakho. Let me put it this way: you don't replace into ethile uthi wenza yona ubuwenze enye. You don't replace another principle with another principle. Principle, they do not replace each other. They play divine role differently. So mawupha abampofu, you are doing something good. There is a blessing for that eshiwe eBhayibhelini. Opha abampofu upha uJehova. Upha uJehova. uJehova uyombu. So it's a principle on its own and in a blessing yakhona, kodwa kusho ukuthi ngeke kuthathe okokunye wenze okunye bese uthi awumlalelile uNkulunkulu kulokho ongakwenzanga, uyabo. Umlalela uNkulunkulu engxenye, wangamlalela uNkulunkulu engxenye. So it's just simple that. Futhi ngeke sithi God will punish you. God is not a punisher. Uzosafarishiswa ukuthi you did not obey the into, njengokuthi nje uma ushiyele umntwana iaphula efrijini, bese uthi hayi, uyovula ifriji ke ntombi, bese ulokhuzana uzobusuthola iaphula lapha efrijini. Uma elambile nethi uwomele i-aphula engayile efrijini, it's not your car. Angeke athi upunishwe wena uthi akalidlile i-aphula, ubaba akanginikile i-aphula, bushile ukuthi likuphi. So far sukuma ye lapho, sho ukuthi akaye khona. So uma kunezinto abantu ezibehlelayo ngoba benga-obeyanga i-principle ethile, ngeke sithi bashawa inkosi, sizothi ababenefithile ngoba uNkulunkulu ushilo ukuthi manenza ukuthi ngikubeke ukuthi ngikufihle kuleya principle. Uma nifuna ukuvikeleka, ngikufihle kule principle. Uma nifuna i-increase, ngiyifihle kule principle. Uma nifuna uJehova nibuyisele ukubuyisela uJehova, ngikufihle kule principle. So each and every benefit in the kingdom is locked in a particular principle. So if you obey a certain principle, then there is a blessing and the benefit of that principle, which if you did not apply that principle, then you will not benefit from practicing that principle. There's a very strong argument within the Christian community, more especially with the issue of tithing. What is it that we can do as believers? Ukuchaza kangcono. Do you think indaba ye tithe ayichazwanga yini kangcono just ukuyehlisa this argument about the tithing? Arguments ngeke siwanqobe, mntaka Sibalikhulu, because sikwi dispensation noma sisesikhathini se social media. Sisesikhathini la wonke umuntu azi. Wonke umuntu ufuna ukucorrecta. Wonke umuntu unombono. Uyabo? So ngenxa ukuthi kuleso sikhathi nje kumane kusuke nje nombani akhulume controversial statement abe popular, and it's very difficult in this generation. Abantu, they mistake i-popularity with impact. They mistake popularity with maturity. For the fact that a person is popular, it doesn't mean that person is mature or that person is wise because uyaziwa. So what I can say as an advice, I will say uNkulunkulu ulithande kakhulu ibandla ngesetup ebizwa ngokuthi local church. So uNkulunkulu usithandile, bafowethu, ngokusakhela ama local churches. Wasithanda uNkulunkulu ngokusipha ama leaders. That's why iBhayibheli lithi leaders are the gift from God. Wasithanda uNkulunkulu ngokusinika ama leaders. So my advice will say umzalwane aka understand ukubaluleka kokusubmit ebandleni kwi local church. Umzalwane aka understand ukubaluleka kwe belonging in the local church. Umzalwane aka understand ukubaluleka kwe principle ye submission in the local church. And then bese ngithi, in closing my answer, bese ngithi nathi as leaders asikukhuthalele ukufundisa. Inhle lento yokushumayela nokurevive abazalwane, idlala irole yayo, kodwa engeke idlalwe irole ekumele idlalwe isifundiso. So fanele lezi zinto siyiphushe kanye kanye to revive our people, but also sithi sibashouthisa u-yes, sibe futhi sibanika nesifundiso, uyabo? Yeah, so leyo nto iyalekelela ke ekuthenini lapha esifundisweni kwenza ukuthi ke abazali bahlale phansi, babe nemibuzo, umfundisi abaphendule. But noma beyizizwe izinto kuma social media, vele ikhona i-study group enkonzweni izobuza and then guide, because njengamanje ayikho enye indlela yokusiza ukuthi abantu two. Bese ngithi ke kulo owumzalwane ekhaya, yazi ivalue yeqiniso walamukela, yazi ivalue yeqiniso walamukela, yazi ivalue yeqiniso elashintsha impilo yakho, ebese ubambelele eqinisweni walamukela. That's the only security of your journey with God. In a case whereby umzalwane wami uhlala eGoli, i-local church yakhe ila eThekwini, uhlala eGoli due to kusebenza or ukufunda, Ukufunda, njalo yes. njalo. So the church that I'm leading, so ayikabi expanded in a way ukuthi maybe mhlawumbe selikhona ey'ndaweni zonke. So agcine seyitholile indawo la fellowship khona. So in the era of tithing, ngenza njani-ke lapho esikholwa? Before ngiphendule kwi-area ye-tithing, ngicela uqale ngiphendule kule area yo-fellowship. Nakhona kuyona iprinciple ecorrect ukuthi umzalwane ayifunele ibandla. Umzalwane ufanele abuze umfundisi, ngoba akuyona imvu esifunela idlelo, umalusi ofunela imvu idlelo. So umzalwane ufanele abuze umfundisi ukuthi sengiseGoli, ubaba usuggest ukuthi ikuphi la engingadla khona mangila eGoli. Sikhuluma ngeprinciple ye-submission la, ukuthi akuyona imvu esifunela idlelo, umalusi ofunela imvu idlelo, ngoba akuyona imvu eyazi ukudla okuyilungele. Umalusi oleada imvu nge-instruction kaNkulunkulu, owazi ukuthi imaphi ama-nutrition, right? Bese sidlula size la ngokwe-tithing. It's simple, bafundisi nabazalwane. IBhayibheli alithi send tithe, lithi bring tithe. Lisho njalo. Lethani. La lithi lethana, lithi thumelani. So okweshumi ukuletha in a place where you are fellowshipping, that where you bring tithe, la owondliwa khona ngaleso sikhathi, la onikwa khona ukweluswa ngakwaleso sikhathi, ila oletha. Uma umzalwane wami nje esuka la eya eCape Town, okweshumi uzokukhipha lapha azobe khonza khona mengabe ese Cape Town. Usengangisupporta njengoyise omzalayo enkosini, njengoba wakho uma nginama project noma kunembewu yemnikelo afuna ukuyiletha or ufuna ukuparticipate kwamanye ama programs asenkonzweni, if he will or if she wills, but she's not bound. But phela inkinga iqala when we will own abantu bakaNkulunkulu. We don't own them, we lead them, we lead them. So, and then we need to understand the principles of the word. The word does not say send tithing. So, like for instance, awukwazi ukuya ku Spur wala eThekwini uyodla, uthi masuqeda bese uthi, "Hey, ibill ngicela ukuyikhipha ngoba kuno Spur wangasekhaya okuyiwona nje obusinakekela sikhula, so ngicela Ukukhokha ngale." Bazakugezisa izitsha, bazothi uyaganga ngoba ibill uyikhokha la odle khona. So nokweshumi kanjalo. So kweshumi ukukhokha la odla khona isidlo. Imodel kaAbraham ithi uAbraham the high priest wathi esenqobile wahamba wayokhipha okweshumi kumpriest omkhulu uMelchizedek. Wenza njani uMelchizedek? Wamnikeza isidlo senkosi. So okweshumi ukukhipha la odla khona isidlo senkosi. Zikhona ezinye izathu ewuzwe mhlawumbe kulento yoku-oppose kweshumi, ngoba ezinye za, I think ngisizwa nje esinye ngisikhumbula kakhulu esifika engqondweni yami, lesokuthi i-tithing, it sounds as ukulimit abazalwane in terms of giving, njengokuthi nje if I want to give 20%, 30%, even 100%, so manje i-tithing kube ngathi manje we are limiting abazalwane. Angazi khona ezinye yona izizathu. No, hey, that's a huge statement. It's a very huge statement because it's not a statement of the word, it's an idea of man. It's not the word, it's It's an not a idea of word. man. Yeah. So any man's idea, any man's opinion cannot replace what the word is saying. It is God who says we must bring tithe in his all divine knowledge. uNkulunkulu wazi izikhathi. So ngeke ngiqhamuka emakhathini azothi hayi, wayesilimit usimakade. If you want to give more, you give more kwi free will, because vele ngiye ngithi mina okweshumi uNkulunkulu wakubeka as an entrance level kwi giving, indlela uNkulunkulu asifundisa ngayo, ngoba phela angithi okweshumi is part of what you have, is 10% of what you have, but umnikelo is best of what you have. Yeah, if free will is when you give the best of what you have. A tithing is when you give part of what you have. So tithing is an entrance level in giving. Is not the mature level is when you reach the stage where you give the best of what you have. So you first give God part of what you have as a principle of honor, and the free will, best of what you have. Abanye bathi i-tithing kwi-Old Testament, ayikho kwi-New Testament. Nansi ade siyibheka kwi-Hebrews chapter 7, sayibheka futhi uJesu engayi-oppose ku-Matthew 23. And two, ma bezothi i-tithing is an issue of ilokhuzana umthetho, sengikuvezela ukuthi it's older than law. In fact, uNkulunkulu usifundise from ku Genesis 1, okubini Genesis 1 2, ukuthi akudliwa konke, ningadla kuzo zonke izithelo eziphakathi ezikulensimbi, kodwa isithelo sesihlahla esiphakathi nensimbi ningasidli. From ukudabuka kwezinto, uNkulunkulu usinikezile ulwazi nesifundiso sokuthi eyintweni obusiswe ngazo awudli konke. Yes, uyashiya. Khona okushiyayo, awudli konke. Konje futhi iziphi ezinye izathu ezenza i-argument kwi-tithing? Okay, kuleyo ukuthi i-tithing kwi-Old Testament. Ezinye njengoba bengisho kuleyo ukuthi ukuthi iyalimit. Iyalimitha. Ngizama khona engiyikhohlwayo, esinye sazi bake basisho, kodwa ke while ngisazoyikhumbula ngifuna nokubuza ke nendaba yokuthi uma mina ngithayita kumfundisi, nomfundisi naye uthayita kokwakhe noma uthayita from the tithe of the tithers? Umfundisi naye njengomzalwane uyatithe kulokhu akutholayo, nebandla liyatithe. Nje I give a tithe of tithes, that's my church tithing. And then I tithe from what I have as umzalwane uMthobisi wakaMakhathini osindisiwe. So nami ngiyanikela okweshumi, nebandla nalo liyanikela okweshumi. Yeah. Kanjalo nala kahle kahle nje it's a recurring thing. Akekho umuntu okuthiwa yena uyi-exception kulento yomnikelo. Umuntu nje osindisiwe, umntwana kaNkulunkulu, uyanikela. Mpostoli, ey'nsukwini zethu zamanje ke kube sengathi i-tithing siyenza i-revolve kwimali kuphela. Ngabe this thing of tithing, it's only about money, even kwisikhathi sethu nje samanje? Yeah, I think nayo ke limitation la ikhona, la singafaka khona igama elithi limitation. So siyilimit uma siyibheka ngemali kuphela. Yonke into, iBhayibheli lithi nje yonke, masibheka ama characters especially, ngoba enye into kufanele siphinde siyicacise, mhlawumbe abantu benge understand between i New Testament ne Old Testament, i nature ye literacy. I literacy ye Old Testament ibisivezela the overall yempilo nje, social life, general life. I New Testament ayinayo leyo nto. I New Testament is more focused kwi spiritual life, kwakha umbuso kaNkulunkulu, preparing the second coming of the Lord, umakoti webandla. So awubona ukuthi ubani wayezalana nobani laphayana, ubani wakwalamba kanjani njani, uyabo? So because ubani wayeyonkosikazi kabani, ubani wakwa wawe esonweni, wenza ukuthi ngale kuyabona ukuthi aku-actwa, ziyashayeka lapha, ziyawa, ziyavuka, ziyenja, because ila impilo ivezwa khona. So ke in that I will say, mawubheka i-Old Testament, ubheka ama-characters ayikhipha okweshumi, babenikela okweshumi kukho konke, from iy'tshalo zabo banikela okweshumi, emfuyweni yabo banikela okweshumi, imalini yabo banikela okweshumi. So umuntu wayekwazi ukukhipha okweshumi kukho konke anakho. Namanje basekhona abazali abenza njalo, umuntu anikela okweshumi kwebhizinisi lakhe, anikele omunye okweshumi. Omunye uze anikelele ngisho abantwana bakhe, emalini abanika yona bakhipha okweshumi, you see. So kuya ngokuqonda komuntu ke kwezinye zezinto. Futhi angifuni si silence ivoice nokubaluleka kwevoice kaMoya oNgcwele emntwini. Umoya kaNkulunkulu uyakhuluma nje, umoya kaNkulunkulu nomuntu, uMoya oNgcwele uyaxoxa nje nomuntu ukuthi nazi izinto, nayo indlela yokuphila. So uma ikholwa libakho ubudlelwane balo noMoya oNgcwele bugxila, uMoya oNgcwele uyaxoxa nekholwa, uMoya oNgcwele alitshele ikholwa ukuthi nansi indlela yokuphila, yeah. Even ngalokho uchaza ukutshela ukuthi, uchaza ukusho ukuthi even in the area of giving, uMoya oNgcwele angakutshela futhi ukuthi Ikakhulukazi kwi-area ye-giving. Ikakhulukazi isikhathi esiningi bazi baze uma ngisuke ngikhuluma ngeminikelo, ngimasiqoqa nje iminikelo, ngithi umuntu akanikele njengalokhu uMoya oNgcwele emhola, because ngiyakholwa ukuthi uMoya oNgcwele uyakukhuluma nekholwa. UMoya oNgcwele uke kutshela usuke ekhaya, athi cha, nansi ke imali ozonikela ngayo, akuyona. Kwesikhathi uthi uMoya oNgcwele uthabani u-ST uDlamini eGoli, mfakele nangu 5000, noyo uDlamini babusisekile, bathi uMoya oNgcwele faka ku-ST nansi imali. Avele nje u-ST agqame. Kanti uNkulunkulu uyazi, mhlawumbe u-ST ubhizi nomama thizeni owelwe yindlu, une-project azama ukuyenza yalowo mama, njengoba uNkulunkulu ubuka loya mama, athi uma ingena athi uDlamini. Ngiyabonga, Mongcwele, uthembekile. Loya mama sesizokwazi ukumphesha la. So ngoba uMongcwele uhlakaniphile, so uMongcwele mekhuluma uyazi usuke ethini, but also uma ekhuluma njalo khona i-area asuke isebenza kulo akhuluma naye as well. So njalo uma uMongcwele ekhuluma, ikholwa limlalela, usebenza into eziningi nge-instruction eyodwa. UMongcwele usebenza inqwaba yezinto with one instruction. That's why ukungamlalela uMongcwele kulimaza inqwaba yezinto, ngoba ukumlalela kulungisa inqwaba yezinto. Eish madoda. Nokumlalela kulungisa inqwaba yezinto. But Pastor, as a body of Christ, are we doing enough now to teach about e-tithe? I will say isifundiso nje on its own, asikenzi kahle kwisifundiso. Mangithi isifundiso, sengisho doctrine. Isikhathi esiningi doctrinal teachers abanye baba ngama extremist, so igcina ithusa indaba yabo, ngoba nayo lento yoku-attackeka kwe-tithe, I think i-attackeke ngenxa yama extremist. Ne-grace mayifundiswa, attackwa kwayo cause khona abayifundise baba extreme. Too much of anything kugcine ku-poisonous. So ingakho kunoma yini efundiswayo fanele igcinwe kulokhu izwe likufundisayo. Singafundisi silidlula izwe, uyabo, sifundise sime kulizwe. Gcine sekugqama imibono yethu nendlela esicabanga ngayo ukuthi kumele kube ngakhona. Because uPaul usho njalo kuTimotheo, uthe uPaul kuTimothy, lamazwi, leli zwi lesifundiso, uthe is profitable. These words are inspired by God, profitable for doctrine, for teaching, for correction. So yizwi okufanele lilawule i-doctrine, isifundiso ilona okufanele lilawule i-correction. Akekho umuntu okufanele abe bigger than the word, that the word cannot correct him. Two, ayikho i-doctrine okufanele ibe too much from what the word is teaching. So yonke into esenza ufa senze within the parameters of the scriptures, fa kube yizwe liyi-final authority. In regards with tithing, do we tithe to someone as an individual, ukuthi ngitithe kusibanibani, noma we tithe ebandleni? Ngicela ukuyiphendula ngokungathi ngiyayibalekela, ngiyiphendule kanje. How the tithe is used, angithanda ukungena kona kakhulu, but iBhayibheli lu outlineile. Iqiniso lithi enhlizweni yakho mawukhipha kweshumi uthembeka kuNkulunkulu, bese kuthi whoever that receives that tithe, be it is a pastor, besabela abampofu, bese enza njani, they become beneficiaries. But kulo osuke ekhipha okweshumi uhonorisha uNkulunkulu, ukuthi uma eqeda kumhonorisha uNkulunkulu, kubenefit abantu ngokuthi lo honorisha uNkulunkulu. That's a topic for another day. But my main focus nje la ukuthi kulo othembeka enikela okweshumi, enhlizweni yakhe is not honoring the pastor, is not honoring the church, is honoring God. So in other words, angimele mangitithe ngilandelele ukuthi Hayi, akukhona okwakuyilandelela ukuthi oh, sebeswenkile imali zethu, oh, shintsha imoto, shintsha imoto, nikelo yethu. No, it's not our I-right marriage. Yeah, i-right ngokuthi nje wena nje kusikhathi ukukhipha you were honoring God. So between you and God wenze ukwethembeka, and the rewarder of your loyalty or your honor is not that person or beneficiary. The rewarder is the one obumhonorisha, which was God. The rewarder is the one obumlalela, which was God. Ukuthi loya ukhari wakhe noNkulunkulu ke loya, if abuser leyo nto, if ukhari wakhe noNkulunkulu, awusahlangene ke wena lapho ngempela ke. Lapho ke wena bewuhonorisha uNkulunkulu, uzozilimaza inhliziyo, uzingcolise unembeza uma uzolandela ngisho umnikelo nje. Awulandela umnikelo, ngoba umnikelo awuyona i-donation. Ungalandela i-donation. When you give, you are not, it's not donation. Mnikelo is giving. So when you give, you give out, so that thing dies from your heart. It no longer lives from your heart. So you don't follow that thing, you just give to God. So ukharwa loya muntu enginga. Khuthaza ukuthi mhlawumbe abefundisi aba-abuse iminikelo mhlawumbe. No, that's not what I'm talking about, but I'm trying to protect i-peace yabazalwane, ukuthi for you to be peaceful mawulalela uNkulunkulu, zigcina umhlophe wena nenkosi, ngokuthi ungalokhu ulandela ukuthi sekwenzekeni, uzulimala enhliziyweni, ukuthi awubheke nje kunomzalwane oloyal la esontweni, ulale engadlile, kanti le mali besiyikhipha ngoba ngiqeda ukufaka u10,000 nje lapho kweshumi, kuza kanjalo? Kanti ngiyazi umfundisi urenta 15 laphana kwakhe, kanti ishone ple enye ma. Phuma lapho. If you feel you are touched ukuthi khona omunye umuntu oxakekile, it is God trusting you with loyo muntu oxakekile. You can do something ngayo, ngoba yonke into, let me tell you, every problems you noticed are problems you are called to fix. Every problems you notice are problems you were called to fix. So uNkulunkulu uthembe wena ngokubona leyo nto, so arise to that. There is a blessing for that. So asiyibalekele into yokuzilimaza onembeza nezinhliziyo ngokuthi lokhu silandela ukuthi konje masinikela yenzani iminikelo. It is for ukwethembeka kwe leadership ukuthi mhlambe kufundwa ama financial statements, mhlambe kuchazwe nama financial report. It's good for administration leyo nto, and also to encourage ibandla ukuthi lazi ukuthi cha, ibandla liya progressa ngeminikelo, bazalwane. So yabo, so it's good leyo nto, is very much encouraged, kodwa hayi ukuthi iphoqelekile. Futhi mayingenziwe ebandleni lakho, ungathi, "Hayi, uMakhathini uthe kwi podcast ka ST." No, what we are encouraging ukuthi abazalwane abathembeke enkosini, abalaleli iphimbo likaNkuluNkulu malikhuluma, abathembeke ekukhulumeni kaNkuluNkulu, ngoba uyazi uNkulunkulu mengabe ekuleada to do something, ulungisa ini, yeah. Postoli, ngizokukhulula ngingakugcina isikhathi eside. But ngifuna ukubuza ke nakule. Nakho kweshumi. Since ngingamele ngilandelele ukuthi kwenzeni okweshumi as a believer. Umfundisi is allowed to go ukungibuza ngokweshumi ukuthi kuphi. Angikuboni. Ungifake khona. Angikuboni emabhukwini. Awuvelanga emabhukwini. Hey bafowethu, hey, wathi omunye ubaba, ukude kuboka Jesu, kude kuboka Father. Ukuphi kule nyanga? Awuqhamukanga. Hey, wangifake khona. Ikhona ngqo le. Hey bafowethu. Ikhona. Kade kubaleka. Hey, kunzima. Hey, kukude kwamsindisi. No, let me put it like this. Ayibona ukuthi uphulutshuka kanjani. Bengithi umhlobo wami. Let me put it this way. Bandla lika Jesu. Mhlambe kubefundisi nakulibandla. Into edala ukuze kube naleyo pressure, I believe mhlambe lo muntu kaNkuluNkulu megcine nalawo ma pressure wokubheka ubuzalwane, i-pressure yeyinkinga zeyimali, akuyona into iBhayibheli elithi asiyenze. Alishongo iBhayibheli ukuthi umfundisi akalande okweshumi. Eqinisweni okweshumi is between ikholwa noNkulunkulu. Njoba ngisho umfundisi bese bayi beneficiary. I-duty yomfundisi ukumfundisa umzalwane ngokweshumi. Angithi mase umfundisile umzalwane, njengoba ungamlandeli nje ukuthi ubungcwele lo bebengibufundisa, angithi awuyenza ube iphoyisa labo ubungcwele. Kanjalo futhi manje umfundisi uthi akathandaza, umlothu ulala uthandazile njengoba besifundisa last week. Nokweshumi kanjalo ka wazi bese uyolandela. So when you gave isifundiso as enough kubazalwane prayerful and you've ushered the church to the leadership of the Holy Spirit, the role of the Holy Spirit, the relationship of people with the Holy Spirit, mawufundisa amazwi aphefumulelwe uNkulunkulu prayerfully as a leader, uMongcwele lead people to faithfulness and loyalty. So ngisa encourage leyo nto ukuthi uke wakubuza ngasekuqaleni, are we doing enough? Yilokho, let's do enough in teaching the word. Lisho njalo in fact iBhayibheli, masikhuluma izwi nje lapho kabuhlungwana bagcotshwa, hayi kabi, hayi kabi, hey. Hayi kabi. Ngongcwele phale iBhayibheli lithi leaders who labor in teaching the word, they worth of a double honor. Kusho ukuthi those who do not labor. Because ndikhuluma with leaders who labor. Eish. To the worth of a double honor. So let's be committed in laboring. Let us labor, madoda enkosi. Let us labor in teaching the church. Let us labor in work. So in other words, don't preach any preachable message. Be purpose driven. Be led by God. This is what you ought to teach this month. This is what you ought to teach this year. Let us be builders kunokuba ama-entertainers. Let us not be performers. Let us be builders. Let us labor in building these people. Let's build them. So if we are committed in building these people, then we are pushing them into maturity. Only mature Christians that are able to be faithful and flexible in godly principles. Yo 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 yo. Khona, I think ulaphekile umzala lapha ekhaya. Khona omunye ngabona athi bamkhiphe egroupini. Ngoba engafelanga. Engavelanga. No. Engavelanga ewindini. Okweshumi akusona isitokofela, bangcwele, akusona, akufani nesitokofela ukuthi hayi bafazi khona ongathembekanga. It's between God and ikholwa. So mina njengomfundisi nje, indawo indima yami iphelele esifundisweni. Mase ngifundisile, futhi phela mase ufundisile, mkholwe uNkulunkulu ukuthi hayi, sengidlalile indima, uNkulunkulu ke usezodlala eyakhe. I think, Impostoli, one of the realities ezenzakalayo la, we cannot run away from this. Uthola ukuthi omunye been not tithing maybe for some time ebandleni. Maybe for 6 months, njalo njalo. And then bese ashonelwa. Mayishonelwa and then ibandla okanye ake ngithi umfundisi kube ne decision yokuthi we not gonna be part of umngcwabo just because awukazi uzwe Uvele. Uvele nga. Is that the right thing? Uzimisele ngokungifaka ekhona, udecidile ukuthi namhlanje wena nalaba. Ukhathi lo ukhathi. Eh, baba, no, uyayikhatha le. Hey bafethu. Lo ukhathi ka TikTok. Yey, mongcwele, yey, no, bazalwane, no, ha, as understand ama roles, yikho ngikhulume nge-laboring. As understand ama roles ukuthi usibani bani akathembekanga enkosini, akukhuthazi mina ukuthi ngingathembeki obizweni. Let me rephrase my statement. Wow, yo yo yo. Ukuthi umzalwane Aish. othizeni ohambeni lwakhe noNkulunkulu, ukuthi bayatithe ama bexoxa nenkosi ukuthi ubani uyatithe, akatithe usiba, administratively siyakubhala phansi. That is for admin, akukho spiritual. I-admin is not spiritual. I-admin nje is day to day running of the church. Phela the church is an organization, but ayisho ukuthi admin sekufa ngidlala irole kaNkuluNkulu mina njengomfundisi ekholweni, uyabo? Yeah, so I will say uma engathembekanga kuma principles entweni bekumele athembe, ngoba ngithe uma ethembeka uthembeka enkosini. Bese umfundisi mhlawumbe abe beneficiary. On the same note, njengoba bengithi engakulandeli ukuzibiyela enhlizweni nomfundisi, let me tell you, do you know, befundisi bami, mawuthembeke ekholweni, omunye akakukhipha okweshumi ngezathu ezihlukene. Khona elinye ikholo engeke likhiphe oshumi, libhukude ezikweleta into azoyibona. Eish. Ama deduction, vele kusala imali engasaneli ngisho kweshumi. And if you did not provided enough leadership in that person, umfundise faithful stewardship, umfundise financial planning, management, elidwe lomuntu ngesifundisi. Ikho ngithe i-laboring into yokhola abazalwane. You labor ekholeni abazalwane, uba leader kwi-maturity. So mawenze leyo nto eyirole yakho na njengomfundisi, loyal kumzalwane, ngikholwe, ngeke angathembeki kokweshumi. Ngikholwe kulento engikusho. Ngeke angathembeki kokweshumi. Two, you are providing leadership, lo muntu aphume ey'kweletini. Uthandaza, umfundisa financial planning, financial maturity, umfundisa ukusebenza, umfundisa ukuhlela izinto zakhe, umfundisa iorder, umfundisa nayo lento yokunikela ukuthi nayo iyaplanwa. Iyaplanwa into omnikela, ikuzumi, yabo. Uba ngoba uma uNkulunkulu ekwethembe ngoma, if God can trust you with what is in your hand, he can trust you with more. Ngalokho kusesandleni sakho. Uma uNkulunkulu ekuthemba okusesandleni sakho, uyokuthemba ngokusesandleni sakhe. Uma uthembekile ngokusesandleni sakho, uyokunika okusha esandleni sakho. So uNkulunkulu ngokuthi usithemba kangakanani isandla sakhe ey'ntweni akunika zona. So uma uthembeka kuzona, ukunika more. So I'm saying, if we as pastors are providing leadership kubazalwane and on, but ukuthi akathembekile, befundisi bami, kokweshumi, kanjengoba engathembekile eminikelweni nasemithandazweni, akusho ukuthi mina njengomfundisi angingikhuthaza ukungathembeki obizweni lami, ngoba ngizo accounta ngalomzalwane phambi kwenkosi. Ngizo accounta. I've just realized nje ukuthi uJesu uthi umalusi uyazidela izimvu eziyishumi esibayeni, afune eyodwa. Leyodwa hayi ukuthi ithembekile. La ifunayo hayi ukuthi ithembekile, la ifunayo hayi ukuthi yenza kahle, njengoba eshiye zenza kahle nje. La ifunayo ayenzi kahle. La ifunayo ilahlekile emadlelweni. Yo. That is leadership. So if kunomzalwane esibone ngathi akenzi kahle, lo mzalwane uphawu lokuthi ulahlekile. That is a call for attention, not a call for discipline. Let me rephrase my statement. If kunomuntu ongenzi kahle endlini yenkosi, kwizinto okufanga benza kahle kuzo, is not a call for punishment, is a call for attention, ukuthi khona izinto lo muntu ezingahambi kahle, mina njengomfundisi ova ngim-provide leadership kuye ukuthi enze kahle. Omunye uthi akatithe nje, njengoba usho indaba zeyikweletu. Cwile ey'kweletini. Uyena oyi-breadwinner ekhaya. Yebo, yonke into ibheke yena. Yonke into ibheke yena. Unefamily yakhe, unefamily yakubo, I mean, meaning that uney'ngane yena ezakhe, abazali bakhe. Ukwi-depression eserious kabi nje. Serious. Indaba ye message evele ebandleni ethi sikhiphile kwi-depression, I mean kwi-group yasebandleni, is the last worry emqondweni wakhe lowo muntu lo. Is the last thing emqondweni waloyo muntu loyo. In fact, uma esazothola i-punishment, uyacabanga kwenzakalani emoyeni walowo muntu? That's why I'm saying, uma kukuthi akenzi kahle emabhukwini, siyabona bevela kasaveli, it's not a call for punishment, is a call for attention. Ma-attende loyo muntu lo. Ngake ngabuka, angabona elinye ibandla, okay, wayebandla likamama leli, evangelical. Kwakuthi makuyetho kweshumi laphana bekungabhalwa, kuhanjiswe nje, kungekho lutho, igama ngekho. Do you think what was the importance of that? I think nje babebambe kuleyo nto ukuthi it's between you and God. Njengoba kade ngisho ukuthi kahle kahle kweshumi, it's between umzalwane noNkulunkulu. Le nto ukuthi siyabhala inhle, bazalwane, senza niyinhle, ngithe eye admin of the church. Admin purposes. It's for admin purposes, but it's not spiritual, just for admin purposes. Siyazi ukuthi okay, kusho ukuthi ibandla lenza plus or minus a month, or ibandla lingakwazi manje uku-applyela into ewukuthi administratively for progress of the church as an organization. So a leadership and the pastor sebeyakwazi ukuthi ibandla ngokwe-financial status selila, yabo. It's for admin purposes, it's not spiritual. So admin is not wrong, it's correct and it's very good, but I'm saying it's not spiritual in a sense that uma kuwukuthi umzalwane othize akathembekanga ngokweshumi, bengicorrecta leyo nto, akathembekanga ngokweshumi, ukuthi sim awuveli ngoshumi in mhlawumbe ukumcheck-a nje ukuthi uright, are you good? Eish. That's leadership. That's leadership, because sometimes we attend what people do, not how people feel. We attend people based on what they say, not on how they feel. And let me tell you, people do not always mean what they say, they do not always mean what they do, but they always feel how they feel. So the proper thing is to attend how they feel. So that is leadership. Nangumama nginakekelwa nomama ekhaya. Emholweni wami sengisele nemali la. I think emalini engisele nayo, let me say, okay, for example purposes, ngisele ne 1000. Umama naye ngimthumela i-1000 ukuthi akwazi ukuphila ekhaya. Le 1000 kwana iyi-tithe. I'm in a cage manje. So kwamele ngenze njani ke manje entweni eso? Nangu mama nakho kweshumi ngapha. Hey. Lo baba, bafowethu. Ngikholwa ukuthi niyabona ngisebhodweni namhlanje. All right, but kunzima, Malandela, mina ukuthi ngingasho lo muntu akenze njani. Ngathi bese ngishilo ekuqaleni ukuthi umuntu akamthemba uMoya oNgcwele. Umuntu akamthemba, bazalwane. At the end of the day singabantwana bakaNkulunkulu, sisindisiwe. That's correct. Igama esibizwa ngalo kuthiwa singamakholwa. Lento ithi, "The just shall live by faith." So buza uMoya oNgcwele, lalela i-leadership kaMoya oNgcwele ukuze uzokwazi ukumholda accountable uMoya oNgcwele. Mangabe kuyena obekulida uthi cha, khiphe lokhu. Anti mkhumbulo wesifazane waseZarafath, kwathiwa akhiphe khona lokho okugcina nakho, kusho uNkulunkulu. And wayazi uNkulunkulu ufuna ukumleada kwi-abundance. So ukube kuthiwa lo mama wakhipha walamba, kwakuzofanele aholde uNkulunkulu accountable. Kusho wena. Kusho wena uNkulunkulu. So kunzima ukuthi mina njengomthobisi uWiseman wakwaMakhathini, indodana kaSisigolide, ngisho ukuthi umuntu akenze kanjani. Hey madad. But all I will say, umuntu akabuze Nkosi. Bazalwane, asililalele iphimbo likaMoya oNgcwele. Asiba amakholwa akholwayo, asimlalele. Uyalalela uMoya oNgcwele. UMoya oNgcwele awumlaleli ngoba ku-convenient, awumlaleli ngoba inyama yakhe iyavuma, umlalela ngoba uyakholwa ukuthi ngeke akulahlekise, ngeke akudukise. Pastor, ngiyabonga man for coming and bring clarity on this issue. Kakhulu we give God the glory kakhulu. uNkulunkulu siyambonga kakhulu. Hey, lena I think iyayifuna ne-talk show lena. Yes, kakhulu, Iyayifuna kakhulu, ne-talk show kakhulu. lena. Silesimqondo emyukuze nalaba Kakhulu. abayi-opposayo. Babe khona. Sizwe ukuthi opposeka for what reason. So yeah, I think we'll have a talk show of this topic. Ngilanda imazale. Ngiyayithanda kodwa imaza, ngiyayithanda kakhulu. Yeah, kube yona. Kube kuze yona straight. Pastor, siyabonga Thank you so kakhulu. much. uNkulunkulu uyakusebenzisa kakhulu nakulezi zinto zama relationship coach. Mhlawumbe nabantu bakuthola kanjani uma bekudinga? Thank you so much. Umsebenzi wami kusabalele. I'm a corporate speaker, I'm a pastor, I'm a preacher, I'm a relationship coach. So that's why mangilandela ku Instagram uzobona more of business things. Mangilandela ku Facebook is more spiritual and ministry things. Mangilandela ku TikTok is more relationships. So ama platforms ami aservice into engafani. Ku Facebook uMthobisi W Makhathini, ku TikTok uMthobisi Makhathini. Ku Instagram uMthobisi Makhathini. So that how you see me nje, ngibhalwe kanjalo enkundleni zokuxhumana. Kodwa kwabafuna ukusithinta ngocingo for ministry purposes and for session purposes, u-082 791 0588 for ministry purposes Ministry purposes. and for session purposes. Okonje uthe uyawenza nama sessions online. Kakhulu, kakhulu. Njalo njalo, maybe for those othola ukuthi angeke bakwazi ukuba seThekwini. Yes, kakhulu, kakhulu. We've done them kakhulu, a lot. A lot. Bazalwane, sibonge kakhulu, siyabonga kakhulu bazalwane. Izoza i-talk show yesihloko sokweshumi. It's going to be very interesting. Ke sizo hlanganisa imiqondo. Ke sizohlanganisa ubuchopho. Yeah, sikwazi ukuthi sibonisane njalo njalo. So I'll give you more details about it. So biza noSikhakhane. So biza Mhlobo wami uMboma. So biza noMboma. So yeah, just a reminder bafethu, ningikhohlwa ngomhla ka2 May siyobe sise Durban, uMkhumbane Hall. Siyaqala ekseni ngo10, sizobe sinenkonzo yomthandazo, inkonzo kamoya ela siyobe sikhona khona mhla ka2 May. Siyaqala from 10 ekseni, uMkhumbane. On your Google Map okanye on your GPS or Bolt uvele ethi nje uMkhumbane Hall. Kodwa ke I'll leave the details here on comment section uma ukuthi ufuna ukuba khona khona laphana. Umkhumbane Hall kungala ngoko-Chesterville, ko-Ridgeview, njalo njalo. So uthi nje Umkhumbane Hall, yokuthatha ekubeka. Bafowethu, asibonge kakhulu your support kakhulu, and for more info, 0788 417 844. For today ke, ake sibambe la besilapha eThekwini. Siyoze sibonane futhi, angazi nini nini sesibuya khona lapha eThekwini. Siphatheke kahle kakhulu lapha eDurban. uNkulunkulu anibusise ke, anigcine nonke lapha emakhaya. God bless you. Amen.